nothing but the truth. Welcome to Inner Lady, Nothing But The Truth. You are still sitting with Mr. Bree ZN. Remember, guys, to hit that subscribe button. Okay, again, we had a previous episode, if you look at our previous episode, whereby we hosted Umfana Futhi Damoy. Now, Umfana Futhi Damoy, I told him, we'll help you. We will help you. And surely we got our help in the means of getting him somebody ozomsiza ngokulwa lempi abhekene nayo. My guest today is none other than Mr. Ngongo Unelo Deles Nyamazike, and with Umfana Futhi ukuthi ke wenzani futhi la nizozizwela nina. Welcome to Inner Lady, Nothing But The Truth. Please introduce yourself. As always, I do a bad job in introducing people. Ngibingelele abantu bakwinaledi ngathemba ukuthi baphila igama nje usushilo usuyena usibonelo wakangcongo abammiza ngonelo. Ngiyabonga ukuthi ningi-invite ekhaya kumnandi kakhulu. Thank you very much. And again, Mfana Futhi Damoy, for the new viewers abangazi ukuthi who are you? Please reintroduce yourself. Ngiyabingelela, ngiyabonga kakhulu. Bryce, ngethuba unginike lona. Sengeke ngaba khona ke la ekhaya kaNaledi. Ngibingelele bonke nababukeli bakaNaledi. Igama lami ngumfana Futhi wakadamoy Sibongo. Ngizoqhubeka nestory sami esengeke ngasiqala ngoba eseke wachaza uBryce ukuthi ngiyalidinga usizo, ingakho ngibuyile ngoba ngiyalidinga ngempela usizo. Ngiyabonga Mr. Bree. Thank you. So guys, I'm not going to waste your time or anybody's time for that matter. Nelo is here. He will ask questions because you need a legal help. Yabo. Yeah. For those who don't know, he's an attorney by profession. My brother, please, he's here. But uyaphila? Ngiyaphila futhi Nelo. Ngiyaphila nami. Okay, yakhe is very simple nje. Yeah. Unenkinga ethinta ingane. Yebo kunjalo futhi. Okay, first thing first, mina ngiyathanda ukuthi si define ingane. Uthi umuntu oyingane umuntu ongakanani. I know ukuthi mina ngiyingane kubaba. Yebo. Nawe uyingane kubaba wakho. Yebo. But ngokomthetho ngabe wena uyingane yini? Ngiyabonga umbuzo ongipha wona. Kusobala ukuthi mina angiyona ingane. Ingane ngiyacabanga ukuthi umuntu osabhekwe umzali, osakhula njengoba nami nginazo zami izingane engicabanga ukuthi zisathi baba kumina zingophansi kophahla lomuzi wami, i-age yazi isavuma ukuthi zibe ngaphansi kwami. Ngiyacabanga ukuthi lokho kungenzeka ukuthi ngichaza kahle noma ngichaza kodwa ngiyithatha ngeunderstanding ukuthi ingane. Yeah, ngicabanga uchaza kahle ngoba phela once wawona 18 ila sokhona usuyi majority age. Yeah. Usuyi major kahle. Usumdala. Any decision empilo yakho isikuwena. Okay. Masuna 18. So wena I know 13 years ago okanye 10 years ago. Yeah. Usenze i-DNA test izuchazile. Yeah. Inkantolo wawenza uyingane. Okay. For ingane. Yeah. Qualify for isondlo. Yeah. Njengamanje bakusenkantolo for ini? Njengamanje ngisho nje futhi Nelo ukuthi highlighter ngoba banginikile amaphepha nami ngachecka ngolwazi lami olufushane ngizama ukuthi ngihlanganise isingisi phela akuyona into yethu ngathi ngiyabheka lapha ngangabona ukuthi kahlahle ngiodelwane ecourt ngibizelwane ecourt kumayelana nani ngoba ngaze ngabuza komunye wobaba wayengilethela iphepha uphoyisa ngathi ngisacela ungichazele bhuti ngoba ngithi ngizama ukufunda angiboni ukuthi ngibizelweni ecourt wathi hayi wathi uyabheka naye wathi hayi akaboni kodwa ke uzochazelwa phambili ukuthi yini kodwa manje ngiyawabhekisisa amaphepha anegama lengane phezulu ne-age yengane ekudingeka ukuthi ngiye ecourt mangiwafundisisa ngale ngemuva yasho ukuthi kufanele ngihambe naye ingane if ungayi khona ngizonikezwe i-punishment ethile. Okay. Yeah, no, nami ngibe nayo i-privilege yokwabona amaphepha lawa.
That's why ngi-emphasize le ngane because leyabana is a children's court. Kodwa lo muntu esikhuluma ngayo una 29 years. Yeah, of age. Okay. Of which that person angathatha ama decisions for yena. Mhlambe nawe unengane zakhe ya manje. Mhlamba kanazo ngama decisions akhe. So ngiconfusekile lapho ukuthi thithi ingane I'm sure umuntu obuka ivideo mhlawumbe part 1 if abanye basazobuka ngawuthi link uyifaka ku description bahambe uyibuka abanye namanje ngisayibuza ukuthi kwenzakalani la mhlawumbe usichazela kahle wena le issue yengane yakho yaphela yini leyesondlo ngoba iqala ngesondlo ngesendaba le yebo years ago yebo Bhutinelo wawungondle that time ngangondla Bhutinelo ngangondla pho yini baze bakufaka inkantolo for isondlo ngiyacabanga ukuthi kwesinye isikhathi umuntu akeneli ngento ayitholayo ngaleso sikhathi ngoba kuya ngamandla omuntu mawukhipha iphakethe lami lalingibeka kulelo zinga lalingibeka kulona ngase ngiba namathizensize ngaba nawo ngoba ngangimrefer ekuthenini ingane ngaleso sikhathi ngicela ukuthi makukhona izinto ezidingayo idile nonkosikazi unkosikazi anginikeze ilist kwenzeke konke lokho ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngize ngibe naso leso samba athi uyasidinga ngimnikeze sona so ngiyacabanga ukuthi akahambanga njengama terms or thizensizo ama terms and conditions kama wengane ngaleso sikhathi ngoba ngiyacabanga ukuthi ayisencane ngaleso sikhathi manje sikhulile so akuhambanga kahle ngaleso sikhathi wazi decide ukuthi yena akenze ngendlela yakhe so angazi ukuthi ubani wamnikeze advice ukuthi enze ngale ndlela enze ngayo ngoba ngayibona mina sengisevwa nje kufika amaphoyisa ethi angidinge enkantolo ngendaba yesondlo mama ekudinga enkantolo akudinga enkantolo ngoba wondli noma ngoba wondla kakhulu noma ngoba wondla kancane ngeke ngize ngibe naso isiqiniseko ngalokho mhlawumbe ngenze ukuthi ngangikhipha kwakunganele kuyena sithi yena yini ekhala ngayo yena wathi udinga imali ufuthula imali awilate wazi nje udinga imali oshuza wondli shuza ngondli kahle okay yeah lathethwa icala lokondla ngathi mangifike ecourt day 1 sangena ngaphakathi ngabuza ukuthi awu ndoda nakho kuthiwa la awondli kanje yabo so angithi ngiyezwa bobaba ayikho inkinga kwase kuthiwa uthini ngecala yabo ngase ngithi mina bobaba ngisacela ukuma kancane angiliphiki angilivumi ngisacela nje ukuthi ngibe nobufakazi bokuthi okay umntwana owami then singaqhubeka necala yini wena yawenza wacabanga ukuthi fanele uthola ubufakazi ngengane wena njengamanje how would you feel if baba wakho ngathi akanayisho ngawe mina angeke ngize ngimblame ubaba ngoba into ephakathi kwabazali mina ngiyingane ngokwami ukucabanga ngasho ukuthi okay inkinga ezabo so uyazi yena ubaba ukuthi iziphi insolo ezenza ukuthi athi angiyena wakhe at that time wona kwakuyiziphi insolo onazo ngengane yakho mina kwakushayisana ikhathi number 1 engalala naye umuntu engangizwana naye ngoba isikhathi olala ngaso nomuntu uyasicalculator ngangine diary encane nje engangibhala khona into zami unfortunately yangilahlekela so ufuna lala wabhala phansi ngangine diary nje nganginotha each and everything ngayo because lapha this is into hold on uyampheka manje okay wait fana uyabhala phansi not like isn't now yeah but ngiyasho ukuthi but it was high school bro come on man it was like high school the time ngasibancane I used to have like a small one 1996 encane just to note everything that's a bit dodgy ufuna ukuthini that's a bit dodgy that was my own your reason ukuthi ngifuna DNA and ukhumbula nyamanje u13 years is back umuntu 29 I think it was 17 years ago if so calculate 2009 by the time ama DNA ithi nabantu abamnyama into ethu yabo yeah where did you even get the idea to get a paternity I have like suspicions yabo ngaphakathi kumina ngoba i-relationship yami enganginayo ngalesa sikhathi nalo yasisi it was like I've noticed a red flag it was based on a lie kakhulu ngoba uyazi nalo mfethu yabona into bafethu asipracticeeni ukuthi aba-18 siye kuwona okay asipractice nje ukuthi sibe nabameli angibeni kanjalo yeah ummangali nomangalelo ummangali uthi
ufuna ukushintsha isibongo sakhe asise esibongweni esithile Yeah, wena uthini ngalokho mina nginankinga yalo. cha uzothini wena umuntu ona 29 ayikho into ongayisho inkantolo enjani engathi ufuna uba wakho zosayina ukuthi una 29 ufusha isibongo ngoba akasayona ingane phela Kulelo phuzu inkantolo yakuphakamisa lokho ngeke ngize ngiqamba amanga. Yakuphakamisa lokho ukuthi usuneminyaka emingaka. Yasho nale ingane ukuthi hayi ngineminyaka emingaka. Kwabuzwa nje umbuzo ukuthi usuke why in home affairs wokwenza iresearch uthola ukuthi kudingekani ukuze ushintshe isibongo. Wathi lo munyaka kazayo. So kwathiwa sicela uhambe uyokwenza iresearch. Fike ungene home affairs ubuze ukuthi kudingekani nani ukuze ushintshe isibongo ngoba phela usumkhule ngokwanele. yaphela kanjalo wesibongo Yaphela kanjalo asekwenza isibongo. i-DNA test Kwaze kuphikisana ke ngale sidonsisana ngale ye-DNA. umuntu wakho nawe nizalo mama oyedwa kithi nizalo baba oyedwa kithi Yebo. ubhuti wakho if engenza i-DNA test against ingane yakho Yebo. ungaphuma ama results afanayo wena if ungathi uyayenza wena nobhuti wakho negazi elilodwa Yebo. yini angayenzi yena from the very first time no that's what I said why bhuti wakhe afuna ukuthi ufanele belenze i-DNA test yena angayenzi kube kuyena ocindezela ukuthi kuthi ingane kafana seyikhiphile kufanele ukuthi if ungathiwa wena uyashona uzofunekana nommbwa wakini Ubhuti omncane lo wayikhona Ngisho ngoba uba. afika be2. ya ngisho uba Yazi ngastate something la. Yes, sir. yeah I-DNA ne-paternity ziyehluka. yeah I-DNA ingafakazela ukuthi ungake wasekhaya, okay? yes Mezwa isihlobo kodwa ngeke kufakazele ukuthi ubaba wengane. yes so 100% correct 100% correct so ubhuti wakhe akakwazi ukuba against yena exactly if ngithi mina ingane ayona yami wena as my brother you can't tell me or force me ukuthi ingane kube yami if it is 0% kumina wena as my brother ungaya kwa checker ukuthi ukhona nuhlobo wena nale ngane I-DNA not yes paternity. yes bese iyaveza ukuthi okay 60% Yeah. if was 60% mina nengane yami futhi mina kuzoba u9999 something yeah Hayi ngiyakuzwa ke lapha. so yena ngaphuva ngalo angle leyo ngoba ithi 0% ingasho 20 ingasho 40 so bethi 0 wena futhi akukho into encane ubhuti wakho nawe nikhona okuhlangene kufana ngithi futhi nimeshesa nengane kufanele kube khona ofuthi uzoba u0 ngoba naku u0 kuwena pho ingane ke nelo why pho lo sise ebenesibindi esingaka sokuthi ingane ekafana inkinga manje sikwazi sithi usisi wala kangenanga nje lapha Bengekho ke. Yabo kule le azangene sisi bengekho kule order or whatever Bese behleli invitation lengitholile. Bengekho kuyona. Bekukhona ubhuti wami omdala. Kukhona ingane, kukhona mina. so abantu abacindezela wena ingane nobhuti wakho omdala Mfethu yabo Mr Bree ngokubuka kwami ngoba phela ingane ngayigcina isibhodlo ukuthi ngenza ngendlela yami mina nonkosikazi wami. So lokho ngakubeka ukuthi nayo ngathi ayikho happy. no it's fine wayenza corruption let's just assume wayenza Yeah. abaye bona judge owenzanga isinqumo esiright phela ijudge beyithi qaqa ngikhipha decision ilona elicorrupt ngisho wona ukukhokhela imiliyoni futhi nayo corrupt futhi bona bathi inkantolo icorrupt yonke basho njalo bona Mina ngisacabanga ke njoba usho kanje ngoba phela leyanto involve abantu abaningi from a charge office, maintenance office, kube khona la company eyenza lezi zinto lezi ngoba they outsource company. Kodwa isebenzelana nabo lapha ngaphakathi magistrates. So leyo process it's a long process ukuthi fraud basically. ngisho let's say wena wenza Fraudile. let's say ubenayo leyo mali yokwenza njalo wenzile Yeah, let's ngifro- just say wenzile Ngif- angisho ukuthi wenzile Yeah. let's just say Yeah. but afana badile nawe abadile nokukhipha isinqumo uthi inkosi enkantolo let decision esithwe la ayikho correct i decision yakwazi ukwenza i decision usiguqula isinqumo esenziwe
uma singasithwala ngendlela efanele ubeka izathu zakho yazi and wenza nini after within 20 days not after 17 years. So ngazama ukuyiraise lo kadwisho futhi nelo ukuthi ubhuti wami angakwazi ukuthi athathe igazi. Wavuma futhi nosisi sasikuyena lapha e-Children's Court washo ukuthi nawe bhuti ungalithatha igazi. Ayikho inkinga nawe ungalithatha. Ucheck ukuthi okay ingane imngane. Kusho abanye bodwa inkantolo bathatha igazi. Mina nginamanga nga-understand le nkantolo ethethe izinto ezingekho on paper. okay Because ufana nokuthi so sebeshaya counseling kahle kahle bona yeah mase sithiwa kanye nina singayixazulula Mhlambe angazi mhlambe file lalikhona kubona angazi kodwa but honestly ifile kumele ube necopy yezinto ekuthiwa ekade ngoba nawe kumele ufale affidavit enkantolo vele uma ucela amacala kanje kufanele ube affidavit osukuprovile under oath into affidavit isuke ifumene ukuthi mina nakho ngikustatayo uma mina ngenza allegation mhlawumbe ngithi wena Bright umakhelwane wakho ngithi ngenza prosecution order against wena ngihlukumeze wenza ukuthi kumele ngenza application bese ngenza i-supporting affidavit esupporta lento engiyishoyo i-application bese ngenza i-draft order ethi inkantolo nayenze order ifuna iyenze bese ke ngibhala supporting affidavit yami inkantolo izofuna supporting affidavit yami ezohamba ne-evidence if ikhona bese nalo munye kumele abhale affidavit yakhe uma ngabe fika i-affidavit engayenzile izohlehliswa icala abuye ne-affidavit esho ukuthi nakho engikufungayo phambi kwenkantolo ukuthi ngiyakufunga if ukuthi nithi ngiqamba amanga la ngiyoba contempt of court ngiyoboshwa noma ngiyojeziswa so inkantolo iqhula kanjani icala lapho khona akekho osefungile something usho ufanele ubhuti wakhe abhale affidavit cha lo vula icala ubhuti wakhe akazovula icala lengane or ingane fanele ibhale affidavit if yona evula icala ivule icala lokuthi icala lani futhi iliphi lo cala shintsha isibongo ayimdingi e-Children's Court ngoba phela akaseyona ichilo ngoba kwaqala iqaleni wona bamnqongo wathi i-child yini ngokwelo le South Africa lo muntu unathunana akaseyona ingane sizophuma nje nakuyuthi manje shuthi umuntu ongayela lo ka Home Affairs awuthi ngifuna ukuthi isibongo kuthiwa ay sicela nethize uya Home Affairs bathi sicela affidavit yabakwakho osho cha sesiconfirmile thina ezomndeni ukuthi wena uyona ingane yethu okay vele futhi njalo inkantolo ezothi ushaya nesibongo bahabazali bakho abazali funa babhala affidavit nabasho bathi siyavuma official ukuze noma beqamba amanga ungathiwa one day ingane be-adoptwa ngoba enye into bethe engitholile la ingane kuyenzeka ube liable ukuyondla ngayona yakho ngokomthetho wenkantolo kuyenzeka for example uthandana nosisi umthanda nje usisi kahle abe nengane njengoba kwenzekile bese wena uyangenelela uxambukela ufake zonke izinto njengoba eqhamukelekile ingane ngokomthetho kumele uyona ngoba wena usuyifundisa impilo ebengeyazi if wona ungenanga awumancane ke manje ngqongo hayi ukuthi yinto entsha leyo noma yinto no into ekhona for example lesithi wena uthola intombi isinengane bese uyashada nayo noma nebudlelwaneni nayo bese uthatha ingane yayo uyise Michael Angels ikhokhela u-300,000 mhla uhlukana noma wayo ingane usuyifundisa impilo ephezulu kumele usimaintaine istandard sayo wena nje wenze lokho ngiyaqala ukuyizwa ingane phela ngiyizwa lento mfethu manje what happened to these guys abathandana nabantu abanezingane babe stepfather yabo and then lo muntu ubeqashile kuyalinganisa uyabona all of a sudden manje usenendlu usengene usesana umuntu onendlu alright sibephila lapho mase behlukana ifanele wena mzali wena baba ungenzi into direct wingane ukuthi ingane ngitreat as your own oh you must not treat the child as your own
awushuthi mhlawumbe multiraise your own khona like ama-legal papers or like ayadopta ngibona exactly angithi phela khumbula enye into enziwa in writing enziwa text ngokwezenzo mhlawumbe uthi uyithengela manje njengoba dusho nje mhlawumbe isikole uthi hayi sithandwa sami ngiyayithanda ake yofunda lapha ingane ukhipha kaDlamini primary school uyifake eBanbani but- boys eCrawford Crawford ukhokha imali ngoba phela uthanda uma wayo ngizama impress uma wayo wena yeah ingane yabo ukuthi masuyikhipha eCrawford isina abangani bayo abakhuluma isingisi esiyibuyisela lapha elokushini ingane ayisafana yahlukumezeka ekubeni wena oyisukelile ingasho ngolutho ake sisike kade ingawadla amaqanda sedla amaqanda manje inkinga leyo sengiyabuza i-level ungayithatha ingane uyise la bese wena noma wayo bese ucaba ukuthi ingane fanele ishone phansi ingane ikhula lokho iyazi lokho ekubonayo ingane la ikhona leso sikhathi shuthi bagaxeleka amajida athandana nabantu kufanele wena wenze xuma wayo ngamane unikeze uma imali uma enze ingane yakhe Mongasekho ke lapho ke engasakwazi ukuyithola uma wayo lengane le mali le. Angeke niyena bathola kazondla ingane direct ayikho into ekuthi wena wondla ingane direct akho link legally uma wayo uzoyitshela ingane angisakwazi uku-afford esakwazi mina bathola bungayo yondla ingane ungayenzi into leyo so nawe technically at that time waba nakho uyi-adopt ingane wayitreat mnandi but ke lokho ke akufikanga ekuthetheni kwayo inkantolo yasichitha isicelo vele kwaphela kanjalo lokho yeah. base ngizama ukusho ukuthi kuyenzeka ingane ngabe yakho kodwa ube bind ekuthenini kufanele yondle and that is legal mfethu legal khona ama case akhona mhlawumbe ngakusendela if siqedile la uyifaka nje S versus bani ubani bani versus bani abantu bahambe uyibona ingane uma yentombi wena as a stepfather kuyenzeka ukukana ukuphoqa thank you very much angazi nomhlobo khona inokushodayo kufana noma kunale party le ngiyabona ukuthi kodwa legally ayimfaki ubhuti wakhe and futhi mhlawumbe let us know no nanokuthi ufani nje manje ayikho efaka walishe ngayo angayixa it's got all the powers is not the father there's nothing ezokwenzeka kuwena there's nothing ezokwenzeka kuwena ngoba one ingane function isibongo and two let's just say yakho they can't say now yondle ina 29 Yeah. fanele izondle yona even isuka yashona namhlanje ngeke izithole nje of support 21 years ingane after 21 years you are not eligible to of support isondlo nje yes umzali meshone engozini yemoto yeah abanengane ena 5 abanengane ena 8 abanengane ena 27 ena 27 esaqualify for isondlo so lo muntu wa29 ngisho ingane yakho namhlanje DNA yakupprove lokho awungeke ube liable ukuyondla ina 29 wena uthuka about minor ya so yini abayifunayo so if ingane isibongo sayo ayikho problem ine decision ingane Bright Yes, sir. ungaya manje oshintsha igama lakho ungayibizi uBright ubu Mr Bree your name Mr Bree bani yes umuntu mdala nje ya nami kwazi ukuthi i-ID yakwazi ukushintsha isibongo negama Yeah. ube noma ubani usune-ID usunayo i-ID Yeah. uyakwazi ukushintsha yonke into nelicense yokwenza noma yini. Yeah. une-license impilo yakho yecontroller awusadingi mzali lapho dala u21 years manje seku18 because awuba imajority mase 21 years dala manje sunakani suna 18 manje Mhlawumbe ama possibilities alento abayifunayo nami anginaso isiqiniseko ngazi. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi one kukabili they want to prove me wrong ukuthi okay the thing that happened like 17 years ago kwakuyinto engangiqamba amanga ngayo noma engangifrauda ngayo. Mhlawumbe bafuna ukuthi ba expose lokho noma bafuna ukuthi baveze lokho. bathi obhuti wakho nje bakhona abayisupportayo lento le akubi ibona abenza amagazi is that what we saying today Okungixaka kakhulu ke nami ukuthi ngakuphakamisa nenkantolo yakuphakamisa lokho kodwa
abafuni nakancane ukuthi bakwenze lokho. That's why ke wena enkantolo nawe nesesade nelilodwa. Into ozoyenza kuwena uzowenzani? Because one ngeke bakwazi ukondlisa ingane endala ayiqualify ukuthi yondlwe. 2 angeke bakwazi ukuthi bathi wena hamba uyishintsha isibongo indala ingayishintsha yona. Bafuna ngathi bamcindezelelana. Ngididekile kodwa ngicindezeleke kakhulu ngale ndlela ukuthi umuthi ubacindezela indaba ayenzayo ukucindezela. It's like they pushing me ukuthi okay they need another test Ileana. Wena umdala noma it's 48. 48. Umuthi awufuna test 46 47 47. inkantolo imele kuphoqe ukwenza test. Nami angikwazi ukuphoqa ukwenza into. But ngenkantolo ngakuphoqa ngoba uma ungayenza inkantolo izokufaka ejele anisithi uzoyenza. So no one angakuphoqa. Ngoba even isho ngathi uyayenza bekukhomba ngesibhamu. Leyo test izoba null and void. Uyenze under duress. No one can phoqa you. Uswenza something. There's nothing abangayenza. The right option ukuthi batshele inkantolo ukuthi kuphoqa. Inkantolo izokuphoqelana at this point. Ake sithi ke but nelo ngoba nakho kwenzekile Is it becoming clear, my brother? ngangasho ukuthi cha angiyenzi. Yeah. So ke sithi ke ngomhla 29 nawo usukhona. Sengithi hayi ngihlale phansi ngayibuka lento ekade ngingivalele ekhoneni ngayo ubhuti wami ngayihlala ngayihlaziya ngayicabanga ngayibuka ngabothi hayi wena udlala ngami kahle kahle. Wena mhla 29 nawo udingi nanokuthi uzothi badlala ngawe. Because enkantolo I'm present today. Wethu uzihambela wethu umhamba noba. Ngifuna ukwazi ngizeleni la namhlanje. Hayi izoshintsha zonke. Ngomhla 15 washo nje ukuthi uzoyenza Ngasho. Phela remember because enkantolo mina ngiwazi umthetho. I'm a lay person. Oh, now I got Mina ngiwazi umthetho mina. igama litheni kambe? Isingisi. Yeah, umuntu nje. Angazi umthetho angilothi angingene ungoti kwezomthetho. Angwazi umthetho. So why namhlanje ngila? Le ncwadi le ingiphoqa ukuthi ngize la ngoba kwenze njani. Inkosi enkantolo ngibona ukuthi ngangitshela ukuthi ibithini incwadi ngiphoqelwane. Yeah, because it was enkantolo. Kodwa yona iyasho ukuthi ngiyadingeka enkantolo. Uthi for what asazi. Ya vele inkosi inkantolo yahlonishwa. Uma imekubiza afuna uze. Yeah. Abekusuphina afuna uye khona. Ngoba bayachaza nangali ukuthi mangingezi kunama consequences akhona. Yeah. So nami yona into engenza ukuthi But unelungelo lokwazi ubizwe la. Because angiboni into ebizwe wona. Babunqonqo madoda ngiyabona ukuthi le isangaphusheka noma another 2-3 hours. I'd like to say guys kunaledi nothing but the truth. Babunqonqo is here. He's got his firm, it's running. So for those who need more clarification about legal issues ukhona nizomthola. Ukhona mhlawumbe esifuna ukucacisa? Okay. Now, to the person who are hereby given notice, which is you, yeah. you must attend the proceeding at the place and time aforesaid and must remain in attendance until it's concluded or until excused by the court. Which was enkantolo ngalesikhathi obekele sona le ndawo obekele kuyona until inkantolo izichaza ungagoduka. Ngeke uvule igodukele. Yeah. Number 3, you must bring the said child or children Yes. before the court in the above mentioned time and place. Okay. Uzoletha yiphi ingane wena? Le Engisevayo. Le engithumelele lamaphepha. Leyo ke yabo lelo phuzu lelo la raise na umfana wami lapho wathi uyabona la sihlangene sonke ekhaya la kwathi yiphi ingane ozobuyiqhubha la ngidida ke nami lelo 3. okay. Kodwa washo ukuthi vele ke umthetho akuyona into yami. But umthetho awakhelwanga ukudida abantu. Yes, uyibusiness kuma lawyers. That's why ilingo iba different. Yes sir. Ukuze enye law izokwazi ukuthola umsebenzi nami ngithola umsebenzi. Nina nabantu ningayi understand. That's why
iya kwi-lawyer izokuchazela ngothi ngoba lento laphana fanele inzima ukuthi vele ibhale ukuthi fanele ungayi-understand ukuze ube khona umsebenzi for malawyer to explain. Okay, yes sir. Yeah, that's why ule consultation time nge-hour ngishathi isikhathi singaka. Yes sir. So inkantolo i-role yayo ukwenza sure ukuthi iyadevelop umthetho, ifaka ispirit of ubuntu njengama iswa inkantolo ifika ichazela ngendlela iswa iprovide nangotolika if awunayo ngoba ifuna ukwenza sure ukuthi uya-understand. Ngoba ngalela langa ngamcela ngo-2009. Yeah, fanele yenze sure ukuthi ilungelo lakho ucela utolika. But-ke ngibizweleni inkosi enkantolo namhlanje. One, ingane ifuna ukushintsha isibongo. Ingane ayishintshele isibongo. Yeah. Indala enough ukushintsha isibongo. Yeah. If ukhona kufuna kumina ngiyokuprovide if ngingikwazi ukuprovide within ilungelo lami. 2, ubhuti wakho uthi uyamthuka online. Ubhuti wami uhlanganaphi enkantolo yengane? Kasi enkantolo ngicela ukuchaziseka lapho ukuthi ubhuti wami ungenaphi enkantolo yengane. Ngoba mina ngibizela into engane. Ngoba phela ubhuti wami ngabe ufuna ngibopha yena, angibophe for criminal injury noma ngibophe for defamation of character. Bese ngiye enkantolo efanele. Le icala lengane leli. And ubhuti wami akanemiwe la. Is not an applicant, is not a defendant, uyini enkantolo. Noma uwitness ufakazane in this case ngoba ayikho into eseshiwe efana ifakazi. Inkantolo kwethu ubuza njengoba ukukhuluma, inkantolo ikuzwe. Osenkantolo ngibuza ukuthi kanjani? Umbuzo uclean. Ngabe ngizeleni la? Ungane mengabithi angiyondli. Vela ngiyondli ngoba inkantolo endala ngonyaka othile yakhipha isinqumo ukuthi akuyona ingane yami le. Uma bethi laba cha bakhola lokho ayikho inkinga abakhola ilungelo labo ungakhola. But kufanele ngabe beyenza njani at that time 20 days benze decision. But ingane ngoba yayiminor upon iba kwi majority iba ne frame ukuthi ikwazi ukuzenzela. Kuba khona to a prescription. Iya prescribe amamethe. But let's say I prescribe banga ila 29 vele say out. But let's say khona ifuna maintenance. No, I don't think so. Okanye bayakusuwa for lesa sikhathi lesa. Ididekile. Ngizokuthola ngibizweleni. Nathi usudide kwayithina ke manje babungcono ngoba asana nokuthi konje sifunani la kule podcast. Sakusiza senenjani? Ada sasizike usiza umhlaba wonke ke manje. Silazi ngizeleni namhlanje kwasenkantolo. Ngizondlisa ingane na 29 noma ngizolekela ingane na 29 ushiya isibongo sayo. Ngabe mhlambe ishada nami isa divorce because if you divorce afanele ube involved. That's why babenza divorce bekhona i-order. Bakho the application ushintshwe isibongo. Ingane yakho ke le ngokusho kwayo. When you have proven ukuthi ayona ingane yakho we-DNA inkantolo yak-endorse lokho. Yeah. So usisi la ngimsiza ngani mina? Yes, Babungongo, I feel that you have said a lot and ngithemba ukuthi nababukeli bayafunda. Ikakhulukazi ke welibandla lakho likulandelayo I'm sure liyazi ngalezi zinto. But here on Naledi Nothing But The Truth, it was such a great honor to have Babungongo with us. Fana kukhona mfethu ofuna ukukubuza while esakhona la. Mhlawumbe ufuna ukucaciseleka ngakho. Mina ngicaciselekile mina. Mina ngicaciselekile kodwa manje ngendlela esengiyibuka ngayo yabo uma qinisele ukuthi uma ungazi lutho ungaxhopheka nje ungarobheka ungalimala. Yes. Yabo so ukungazi kufana nakho ukuthi awuboni nje umuntu ongaboni. So ngendlela ayichaza ngayo ubhodi la ngiyabona ukuthi kahlahle lo mhlathu into nale ngiyakuwona uyinto engekho nje yabo kwakufuneke ngithi mangiqeda ukubuza lemibuzo anginika yona ubaba iphele lapho leyo nto ingazi ziyofika la kumhlathu 29 because le mali ade nithiwa nithatheni ama bank details lesense ngikhokhile ama results azosizaphi already ngane biza ngesibongo sakho lese kuthiwa ingane yakho then uzosizaphi ama details. So phela ngiyacabanga ukuthi abafuna ukuthi
bona to prove a point ukuthi ba right bona. I was wrong at the time. Ge fraud yami ngiyenzile. Secondly, mhlambe bafuna ukuthi they want to sue me, bafuna ukuthi ngihlawule somehow, bafuna ukuthi kube khona ihlawulo engilikhokhayo, angazi. Yabo isithunzi sabantu engisidicilele phansi ngokwenza yonke lento. Ngizama nami ukwakha ipuzzle angazi. Ngithwa yabona ngibona ngifana bacabanga lento leyo. Wena njengamanje inkantolo yakunikeza ijudgment ethi ingane yona yakho. Ne-DNA iyathi akuwena babengane. Wena umuntu okwiposition njengamanje ukuthi awuthi ngiyiphinde i-DNA ngisola ngathi ingane yami le. Ifana lokho kwakusho i-DNA yakholwa wena ihlala kanjalo. Ngiyabonga baba. Yeah, because wena ihlala kanjalo. But nje on a serious note abantu abangasabi ukubuza. Thu icala bengabe ungalenzile uyaboshwa. Ngobani uthatha ngathi yonke into right. Ask questions. Umuntu osuke icala lenzile uyazi fanele enze njani ukuze akhave. Wena relax ngoba wazi ukuthi wakwenza ngalo ukuthi umsulwa. Yeah. Kanti uyacindezela. Andiyaqinisa more. Ngoba if bengenza ubugebengu obuthile ungakwazi ukuyiphikisa uprove. Zolokuthi akumini. Akumina kuthiwa ngobani? Hayi ngoba ngimina. Yabo? Leyo nto Salesitho manje. ingakho kuthiwa abantu abakhuluma iqiniso ibona abantu abacindezeleka kakhulu. Ibona abantu ekubuke ngathi banezitha kakhulu. Yeah, so if you explain into, musu assume ukuthi ngizoyi understand. Educate me. It's okay. Go kanje, ngoba kanje, ngoba kanje, ngoba kanje. Because wena there's no way ngathiwa only ngane na 29. Hell no. Leyo ngane leyo mina nashiyana ngonyaka. Ukuthi uba umdala ke asekube eceleni. Kodwa mina ngeke manje kuthiwa ngondliwe ubaba. Kanjani? Njengamanje kwi-majority stage kufanele ngizenzele mina. If ngiyahluleka. Ubaba ufanele nelungelo ukuthi angenze ngisa under 21 sase esendleni sakhe. Ngeke kuthiwa ukondle. But wena njengamanje you can still claim. Okay, at that time ongakwazi ukuclaima imali yokondla ngokungemthetho. Uqinisile ke lapho. Ngoba kwathiwa ngakwazi ukuthi ngimbophe immediately usisi engitshela ukuthi uyawadinga namaphepha akho engenzele icopy. Wathi yazi ungakwazi ukuthi umbophe usisi. Yabo. Ukhona ukuthi abantu abafani ke nami avela ejets okay. Ngiyaphuma nje kulento. Le chapter ngiyayivala. Yabo. Sekwenzekile lokho kwenzekile. Abazali benzile nami ngenzile ake ngivale nje le chapter ngiphume kuyona ngikhohlwe lo sisi iphele nje lento kanti hayi nginamanga Yeah, but 17 years ago izovuka ungabe worried ngiyabona uba worried but into ezokwenzeka bazozakhela amaqala bona because wena if usuya nommeli lapha izokushintsha iprocess bese kuba khona kuthiwa ama legal cost because uzofanele ukukhokhela imali manje uyenkantolo leyo mali oyenza uma ngabe uwina izokhokha ba ulo phela ufakela imali ukwenza ukuthi nganasidingo ilo ongiphushayo so yabo sinawo manje ogcina besafarisha Yeah, mase kuyaqhubeka ke futhi nelo ukuzondana kakhulu emndenini wakhe. Yeah. Engicabanga ukuthi yona issue yakho fanele because la video leyo yokuqala abantu abazoyiboya comment section ukhuluma ngokuthi wena mhlawumbe ngathi lapho ethi umthuka khona nge-relationship. Yeah. Uthole yena nomdlelwane. Ya ngoba ngabeka nje ukuthi nami angisazi ukuthi kwenzekani ngendlela asengene ngayo shi kuma personal problems zami udila nalezi inkinga zami uyena attend ama case akubo kwengane ngaphandle ukuthi angitshele yabo lapho ngaze ngasho sami mhlambe ngenze usibazana benquni labantu kodwa nami anginazi isiqiniseko saliyonto angazi ukuthi kwenzekani anginabo ubufakazi bami Anyone angamsupport noma ba. As ngimdala over 18 nginelungelo lokuthi ngenze noma yini engifuna ukuyenza. If ngifuna ukusupport ex yakho ngayisupport ex yakho. Mhlambe ngama reasons ami. Uma ngabe mina nayo sedleleleni futhi I can still support ex yakho. Kodwa ingane angeke kube yakho angeke kube yakhe. Uma ngabe kuthiwa wena u0%.
So mhlawumbe umuntu bebuka la video angafila ngazuthi wena uthi noma mhlawumbe if wawusho njalo ku impossible ukuthi wena ngabe 0% no yena abe u99 kwazi ngeke uze ukwazi negazi elilodwa sinegazi elilodwa naye siyafana lapho ke kodwa khona inkinga Yeah. uthi angazi ukuthi iyiphi test abayenza because khona i-DNA Yeah. khona i-paternity mhlawumbe angazama ukuthi ayicacise uba benza iyiphi test ngisho kuthiwa benze yiphi if it's 0%. If ngithatha la ured lokhu ngithela ngala mase kucheckwa lokho kula whether DNA noma i-paternity kufanele kuvele phela ukuthi likhona i-percent la ngala ingathi ke lapho nelo phecelezi phecelezi iba different engayilandela kakhulu leyo nto i-paternity is based on a father. So if ayikho 99 it will be 0 ngeke kube u6 because this is paternity yes it's not a DNA. Yes, leswa ngithi mina if yena u0 ku-paternity paternity kwakuyi-paternity test paternity test It's based on a father, I mean father. The father, yes. If now I understand. it can be 0 because yena ubaba utest ubaba ngobaba no 100% correct uqinisile yeah ngoba if test i-DNA ke yayizoba It's generic. It's okay. paternity is based on a father. Yeah. Father kuphela. that's why bona bathi It's bafuna between 0 DNA and manje yeah, it's between No. 0 and 100 kuphela. Hold on. I'm not sure ukuthi they do understand njengoba nathi Sithi sithi okay sisi DNA kanti amaphepha are strictly Paternity. Okay. Let's just clarify it. Ne? Let's clarify it. Guys, kune paternity, kune DNA. Yeah. Ufana into yenza i-paternity test. Okufuna ukuhlunga ukuthi is he the father? You understand? Njengoba mina sabandawonye noNgcongo. If we do a DNA, izovela ukuthi mase ni DNA uzocabanga ukuthi intombazane hayi ngisho ngahlola ingane ngabe yalo kodwa claim ukuthi imini. Masenza iDNA ingathi iDNA ukuthi hayi igazi lengane liyafana nelami because you senza in DNA we searching for the bloodline. You understand? So that blood of the child. So that's why that lady was so confident ukuthi kwenziwa ini iDNA because she was sure that the blood is gonna say Elaga Damoy. But she wasn't to know ukuthi kwenziwa i-paternity, which now requires his cells To match. But can't be my brother ofuna ngenze paternity Exactly. ngane yabona now that's your brother yabona now DNA seshilo ukuthi ingathini igazi la my bad igazi la lengane leli likhona kubani kumina because DNA so if so the girl can get away with it ethi yabona singane eyalapho because izothona igazi liyafana ngithi but i-paternity ithi ngifuna ukuthola ngqo ukuthi lo uzalwa ubani. You understand your cells. So uma ngabe wenziwa wena izothi no this one is not the father. You understand? But the DNA would say that ukuthi igazi linjani liyafana mase kusofika mean oh no this one is the father. You understand? no that's the part I So ke iyona ke lento ke edala ukuthi sibe nale episode nanokuthi uzube khona ngoba yena the lady was very very sure ukuthi ingane yakuphi egcineni eyaka Damoy. She's sure because she in her mind wazi ukuthi kwenziwa iDNA. iDNA will say igazi la lapha na vele. lady usho lesenkantolo Ngisho le no ngishuma wengane. That's why she was relaxed about the whole situation. but Mangana was not sure No, she is sure. that's why she was lost No, she azasho njalo uma ingane wayifuna isondlo No, the fact ukuthi ucela isondlo lalela before enze i-test ufana, ne? The lady was sure ukuthi igazi lizobuya lithini La lapha ya kantamoya. was not sure bloodline. Yes, because she knew ukuthi I don't think wena mlungu ukuthi she was aware ukuthi ngizocela leyo nto. No, listen guys, you're misunderstanding this thing. ubani wa request ukwenza i-paternity. wena Mina nga request ukuthi kwenziwe i-paternity. Remember this Skefana, when wafuna ukuthi kwenziwe i-paternity ne?
most of people nje bathi sikhonisesa ukuthi bayitshena ukuthi i-paternity is DNA. Yeah, no. We understand? And they think ukuthi when you're doing i-paternity, you're looking for a bloodline. You're not looking for the bloodline, you're looking for matching cells. Yeah, Right. paternity is between 0 and 100. Right. I go in between. It's not in between, you understand? Right. That's why it's Umama was not. If wena uthi she was, shuthi wena uthi umama uyazi ukuthi ingane eyakini. Kungaba wena nombhuti wakho. Kanti afikhumbule la. Yes. La angaze ngizwe uma wengane ethi ingane yakho. So you can't say yakusulela ngasho. Okay, Italy, Ngalo legal, sikweceleni legal. Umuntu mekusulela usuke ethi khona uqhopho. Okay, fine. Asho ngoba sesithatha. Akasho ukuthi ingane yakho ne? Then what gives her the right ukuthi abe so relaxed ngokuthi ingane eyakadamoyi? Yini emnika leyo nto leyo? Cha. so phela ngaba kanje wena Bona Bryce bayena. imina engathi okay fine awusasho ukuthi Awusasho usiwenze ngani athi hayi bengisaba so lapho kwakufanele ngithini mina ngithi hayi akuyona ke ingane yami le Fine. I said that. akuyona ingane Fine. shuthi mina ngayifaka nje emgibeni Wayondla futhi. Fine. Okay? 100%. Fine. I say now, that girl looks like you. And I say to you, fine, I see these papers that you bringing forward to Uti ingana gyone yakho. If I take the picture of that girl and I bring that girl here, and for everybody, they will say, damn, this child really looks like this man. Ubezwa uMasiya. Ngenza i-DNA nenza i-paternity manje. If you were to do a DNA, I kid you not, you will find your blood in that girl. Cha. so mosho kanjalo usho ukuthi Ubhuti wakho shuthi. Usho lokho Bryce. I didn't say lento ke engixabanisa naye ke le athi ngiyamthuka iyona ke lento engixabanisa naye Ubhuti wakhe. So, Mina umubi. I'm saying, look, if you had to do a Noma DNA, ikazi, noma ikazi. if you had to do a DNA test, I stand to be corrected. No, listen, are you clear, Lentole? If you had to do a DNA test and not a paternity, you understand? You will find your blood. There will be your blood in that girl. Bryce. Batholova. na Ingane ngizoyondla izifane nami. Ubona ukuthi simoyeni ngami ke mina. Yazi umuntu wami ngithi. Yes. Abantu abazi mina abazi yena. Bathi ngathi wasekhaya. No, you'll share this chromosomes why you've been. Cha. ngena kulo muntu phethe igazi lakho naye. Yes. Masibona ubhuti wakhe. Yes. Ungathi wasekhaya. Nelo. mhlambe masingathola umuntu ongachaza lento oyishoyo wena Bafana Bright ngathi. ukuthi umuntu uthatha isithunzi sakho kube ngathi Fana, this girl did not take. Let's talk about this girl, this baby. This girl did not take isithunzi sakho from birth. Bethi bemphakamisa. Your words. Uthi bathi bemphakamisa bathi elengane yaziyafana eyakadamoyi lengane. Kusho laba abantu ke manje bathi eyakuphi lengane? Eyakadamoyi. From birth, bro. Hayi, those people. No, hold on. iphutha kodwa lela Angithi lalela. You have the papers to prove paternity test. Guys, let's be clear. You have the papers to prove that you are not the father. You understand? But it doesn't mean that Hey, bloodline. That doesn't mean that. If ngisho njalo nithi nina uma kangani walala abantu bakini abaningi shuthi. Oh, you are saying that. but inkinga ke leyo ngoba phela iyona lengixabanisa nobhuti wami kakhulu mfethu iyona lento engixabanisa nobhuti wami kakhulu Yes. ngoba ukube mina ngatesta mhlawumbe sengiyahlawumbisela angazathi mhlawumbe nami ngisho kanjalo so ngiyahlawumbisela la ngithi ukube yena wakwenza lokho before mina bengizoyishaya le test ibingeke izisho ukuthi okay I'm not the father ibizothi ngubaba ngoba yena we are the same blood naye I-DNA leyo. That is DNA. But i-paternity test ifuna ukuthi who is the father? You understand? Hayi ukuthi we're searching for the bloodline. Yabona between you and the child and whoever, you'll share there is a bloodline enhlanganisayo. You understand? Which the girl is very confident because abantu abamnyama abaningi bayitshela ukuthi wenza i-DNA
nokwenza i-paternity test is the same thing. But ugirl is not confident. Yeah, nakusengadlula kule nto emaphathenisi Yabo, well, we know this thing, yabo. We know this thing Because amantombazane amaningi abakamama nabakababa mina njengoba ngokangcongo bese ngithola umuntu wakangcongo ekhaya nje osondelene we-DNA singafana bese mina ngiye kubantu engahlobene nabo bakagumede izofana futhi i-DNA yethu kodwa lo kade ngithetha naye ngokangcongo sorry uthe izofana i-DNA iba nama-percent ukuthi kangakanani mase niyathola lona uhlobene ngokuthi ogogo kanjani ngoba igazi leli silicheck-ayo ukuthi lingakanani, you understand? ladaluteka zikushintsha iy'bongo. Yes, ngokuhamba yingakho ukuthi mina the girl into edala ukuthi a-relax cause ingqondo yakhe Cha, ugirl if uyabuka girl yes akekho relaxed. We can't say uthi relax. Yazi ngoba yini? yes Uma eyondla ingane usefuna ukushintsha indlela yokondla. Vele fana musenkantolo, vele ubaba wengane. Bese lo baba wengane athi ngiyakuzwa ngesonto ngiphike angivumi. Kodwa siqale la. Usemenzela into akade ngayilindele. Esekwenza ukuthi ke asilinde lo process. Vele ngangisindana naye. Mhlawumbe ngenzeka naye bengazi ukuthi akayela ubaba. Kodwa ke lokho ke mina question eksenini if wengazi ngekhathe mitha phela fela amtshela. That's why I'm trying to say ukuthi when you requested for a paternity test which she interpreted as DNA. You understand? By the time I didn't know there's a difference between DNA and paternity. Futhi nithi ubaba ukini. Angithi Hayi ngeke. That's why I'm ngizombulalisa ke lo. Ngizombulalisa le nto. Ilento engisho ukuthi mina yabona njengoba umama walengane mfethu ekwazi ukuthi avume ukuthi okay fana asiyenze i-DNA. A relax ngokuthi ukwenza i-DNA. Usho afana abasinkantolo nganzo DNA baleka. Afana thena ngathi because angithi usho ukuthi why asingena ingane yafana ngithi. But because wayetshena ukuthi ingane wayetshena kufunwa amagazi. That's why I'm trying to clarify to you ukuthi most of Africans asazi umehluko between the DNA and the paternity test. Okay, shothi endaweni ke ingane yakho ngokuba That's why uncane. lalela that's why bemficelele ukuthi akwenziwe yini i-DNA. They feel bona ukuthi ngoba baloko bechazela ukuthi i-DNA igazi liyafana bachazelwa leyo nto leyo. So ke nami ekubona u0% baxawula i-DNA enjani lekhipha u0% wegazi ibingane sazi kahle ukuthi eyakadamoyi, you understand? And the girl is saying hayi ngane yakadamoyi because in their minds they think ukuthi paternity test and the DNA is the same thing. Kodwa ke ingane ifuna ukushintsha isibongo. Because uma wayo for sure right now usetshenini ukuthi look, the truth is he's not your father. Cha phela le damoyi yedwa nje. Laba abanye abadamoyi be-DNA. No, asilishintshele igama lithi DNA. Asithi paternity. Sabe isibongo if mina ubaba wami uyangiphika. Yes. Ishintshelana isibongo if isinayo into yokuthi ngiyewalapha asiyeke eceleni yena. This is why when I first opened in the first episode, I said the lady we're more than welcome to come here and sit present without any biasness. Yabo kungabe ngathi manje we are hosting Remember, girl, umama. yes. I'll definitely prove it. So she knows who's the father. Cha. Does she know the father? According to your understanding. Ayikho into akayisho. From the beginning, from the beginning, akaze asho lutho, akaze asho lutho, akaze asho ukuthi ingane yakho. Bani kufana ke according to you. Angithi phela nabo abantu befika enkantolo. Uyingane nobhuti. Ingane futhi nakhona ifuna ukumuva away from yena. Shuthi kahle kahle umuntu ogcinezela ubhuti. Ubani ko ucindezela ufana? Uthi the paternity test. No, uthi akenza i-DNA. Yeah, whatever, just so Because yena lo muntu lokucindezelayo ufuna na kube khona igazi lithi yakadamoyi mase ethi you are the father. Kanti not understanding ukuthi you did something that's much more detailed, which is the paternity test. You understand? But when I feel worried, You are not the father, but the lady is sure and looking by that girl. ulady utheni azabe shona. Kahle kahle ingane kufuneke ibuyele esibongweni sayo, isishilo ukuthi ifuna ukubuyela esibongweni sayo. Nosayo samawala.
Yeah, unless you are somehow. suggesting ukuthi ubaba wayo yamazi ukuthi uba. No. So basically, we don't know this girl's father, but you are labeled as the father. Yeah. You You were accused and you proved ukuthi you are not the father. You were. Yeah. But the only point engididayo la ile kabhuti wami ukuthi okay fine. Yini lemenza ukuthi aphushele ukuthi mina ngenze le test. But mina ubhuti angifuni kama ngiasena manje ukuthi ungena ngaliphi. Mhlambe uyongena kwenkantolo correct. Okule nkantolo le fanele ube ingane nawe noma uma wengane nawe. Yeah, please. He does have a DNA test. No. Paternity test. Asho ukuthi he's not the father. Unawo akhona filed and everything, and even the company that did it long time ago, iphinde updatela yamnikeza futhi, right? Yeah, They emailed them to you. they did pull the copy from their archives. Yes. Banginika, it was on the 17th of September 2025. They gave me the copy that's not been signed by Ilo Kunja. I don't know whether there are some signatures that are not there, but udokotela or approved signature yakhe. Right, cool. Legally, Mr. Ngongo here is going to have his closing remarks ukuthi what he suggests that you should do in this case. Unomhla 25, that's 29. Right, cool. Of September. Ngongo, your final words, bro. Okay, first thing first, ngo-29 mina akulankinga ngizoya ukulalela. And even before lokho singa-requesta i-discovery. I would love to do that. Yeah, singa-discover. I would really love to do that. Discover i-process lapho khona uthi nineni ngali sicela nisiveze ukuthi niphethini. Okay. Ukuze nathi nitshele ukuthi siphethini ngakuthini. Okay. Discover nje ukuze mase sifika lapha ufika qa yabo. Because if wena bengathi bamsevile amaphepha correct. Mhlambe benza ngendlela yabo wathola angekho correct. Bese kufiwa lapha kuthiwa naka amaphepha osebo wasayina la for example. First discover abaphethe legal ngomthetho. Yonke into ibe on the open. Yeah, siye we file letter so request. Sazi ukuthi ke if you are lapha you are for in. But mina nama ngisasho mfethu. If ilento le ebizwa yona wena ayikho into efuna warishe ngayo. Wena fanele inkantolo ungayisabi. Vele umsebenzi wayo ukuthi ikwazi ukuchazela uma ubuza. Uma ngabe ihlule ukuchazela vele unelungelo uba ne representative yakho. Yeah. Enala abhale uma ufuna ukwenza i-representative ufuna ukwenza kanjani. So ingane ayifuni ukuthi uyondle. Ifuna ukushiya isibongo. Yeah. Away from wena. Yeah. For what reason asazi. Yeah. Ingabe khona i-relationship osizingivala wena nengane sukela ina 13 uzuwe manje. Hayi. Angixhumana nhlobo. Wayexhumana nabafowethu kodwa hayi mina. Angazi nje ke ngixhumane. Mexhumana nabafowethu ngixhumana nabafowethu zobaba abancane. Not Bayizwanela nje zabantu. sure ngoba kuthiwa ibinokufika nasekhaya. Izovakasha. Yeah. After 2009. Okay. It's a thing that has been going on. Ayikho inkinga ingafika phela i-relationship iya-develop. Ukwenza uzwane nabantu sho. Yeah. I mean, this is nothing but the truth, but No. I have to say, But the truth vele. What's but man? it's a truth. Okay, right, cool. It's narrative, but the truth. Not but again. No. Thank you very, very much. It's gonna be hosted on Nale Mr. President and also on please present your channel. Relative one stories but ke uzoba khona part 3 bese. Nabantu bakhona late for khona. After sesibuye enkantolo ukuthi inkantolo igcine yathi. Nothing but the truth.